maniyiphethe sisazoxoxa nokushisa kwelobolo ley'nkomo. Sisazoxoxa nalo. Kodwa manje asikwazi ukuthi sixoxe kwalezi iy'nkinga esihlangene ngazo lapha namhlanje. Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel. Bafowethu ngithi angireact kule video le video lena ivideo yesilo lapho khona kade sethula inkulumo laphana ade kulwisana khona ke nabantu ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Laphana isilo sithintwe indaba enkulu ke laphana bafowethu, indaba enkulu esithe sisazoyilungisa namakhosi. Ngicabanga ukuthi ikakhulukazi abantu besilisa ke bathe ukuyijabulela le nto, kodwa abanye abanomzane ngiyazi ukuthi angeke iziyehle kahle, kodwa ke le egcineni ubulungiswa bale nto omunye umuntu angayithatha kancane, kufanele ukuthi igcine ilungisekile lento eshiwo isilo lana bafowethu sithinte udaba ke la kule video ukuthi ke sizobhekisisa indaba yelobolo ukuthi ilobolo lithi ukwehla kancane. Ngokwami nje ukuyikha phezulu bafowethu nje siqala ukuyikha no izingakalungi bekuyinto nje besayitshela abantu njengoba phela bekade addressa isizwe sakhe sethu samaZulu. Le nto ushilo ke laphana ukuthi ke ilobolo basazoyibhekisisa indaba hayi ukuthi lizokwehla. Le nto bafowethu le yankulumo leyana kufanele siyithathe serious ngoba uma uthatha ukubheka lento yelobolo mhlambe ingakho indle emnyama yakithi uyithola isidayisa umzimba ngesimo sokuthi vele iyazi ukuthi vele ngeke ngize ngilotsholo. Ayikho into yabona imasibheke ukuthi isimo esisona njengamanje izinto seziyabiza neenkomo ziyabiza ziyanyuka. Umuntu yethu uyekathi umuntu wesifazane mayebheka ukuthi mina ngizolotshola nini njengoba inkomo ibiza kanjena. Umuntu mayilotshola la kaZulu inkomo kufanele zibe 11 bese kuba neminye ke imicimbi ebakhona. So okuwukuthi umuntu wesifazane uthi mayebheka omunye uthola ukuthi uyayibheka ukuthi ayi mina ngakhekile kahle ubani oyongilobola isingiyini ngavele ngidayisa umzimba. Uyayibona lonto ezinye zezinto engithe mangilalela le nkulumo yesilo yafika emqondweni wami ukuthi cha ngeke uqinisile. Angazi ukuthi nambukeli wami uzoyibona kanjani lapho ke emakhaya, kodwa ke mina ngokwami umbono wami lo nje nami njengomhlalo wase South Africa njengomhlalo wase Natal vele umuntu ongalungisa lento yamalobola akekho omunye amakhosi bese kuba naso isilo ngoba ayibona abantu thina esizwa ngabo ngoba inkosi mayithi mina la esizweni sami ukulobola umuntu ngenza nje umzekeliso okanye isibonelo. Uma yathi nje mina ukulobola nje kwesami isizwe umuntu ubazi inkomo ezu5, umuntu wesifazane ulotshola ngenkomo ezu5 ngenza umzekeliso. Leso sizwe sizoqhubeka ngaleyo ndlela ngoba inkosi isuke isikhulumile. Le nkulumo leni isilo eqaleni kwayo mawuyilalelisisa isilo sikhulume sasho sasathi sibona izinga lemishado lehla imemulo kwehla kwenziwa yini yabo. So manje bezama ukuthola lapho ukuthi kahle kahle kwenzakalani, mhlawumbe isolution into abangayenza yikho ukuthi mhlawumbe ilobolo lithu kwehla. Bafowethu mina ngifuna ukuqamba amanga ngiyahambisana nale nkulumo yesilo. Ngiyafisa futhi lento ilungiseke ngokukhulu ukusheshsha. Bahleli osise emakhaya osibali bayasabu ukulobola. Bayasabu ukulobola. Mhlawumbe ke uma ngaqala ilungiseke indaba efana singabona osisi begana siye ukuhlala nabashana lapha ekhaya. Abashana baqeda ukudla bafowethu. Abashana bahambe baye emakhaya kubo. So bafowethu kungaba yiso elihle ukuthi ngempela lithi ukwehla kancane ilobolo. Yazi kwezinye izizwe uma ungathatha ukubheka ayi lento yamalobolo incane kabi. Yabona isizwe uma singabheka nje isizwe samaNdiya ukuthi anginayo isho, kodwa la ngasemalobolweni
ngathi into encanyana nje kufike ukuthi wanya nje wara kancane bese lezo zinto ezincanyana kupheka oBrian ahamba umakoti ayohlala nga ukuthi phela benza ngendlela ehlukile ke bona kodwa ke nje ngizama ukusho ukuthi uqondisisa ukuthi isizwe sethu samaZulu umakoti kaZulu uyabiza bafowethu angifuni ukuqamba amanga uyabiza umakoti kaZulu mina nje ngithi apho kule nkulumo yesilo angazi ukuthi imbukelo wami wena uyibona kanjani ake sidibane lapha ku comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula bese ucinezela ke usubscribe ke lapha ukuze uzohlezi usithola njalo siyacela abantu besilandele ku Facebook besilandele ku TikTok bese besilandela ke nala ku YouTube si channel siyabonga.